Thokozani bogogo nomkhulu igama ngisazobuya Vusi Mabunda. Umhlaba uMabunda umuhla kaqala umuntu ubheka bonke abamcalayo igojana lamanzi uvusimuzi kaNgoma yeza uvusimuzi uvusa imizi yamanye amadoda. Namhlanje ngizovusa wakho umuzi. Ngiphethe nayo into bogogo nomkhulu. I-ring, sikhuluma nge-lucky ring namhlanje. I-lucky ring le sizokhuluma ngayo ukuthi iyini, bese siyokhuluma ngokuthi uyithola kanjani ngevideo elandelayo. So namhlanje ufuna nje ukuthi ke sichaze ukuthi i-lucky ring le iyini, isebenza kanjani. Khathi sizochaza futhi ukuthi wena uma uyifuna uyithola kanjani, then imigomo nemibandela yakhona ihamba kanjani. So le i-lucky ring, i-ring engasisona isithwalo. Angisazi isithwalo, kodwa le akusisithwalo le ring. I-ring eyinhlanhla, i-ring econnecta wena nemali. So la si-connecta umuntu nemali using i-ring. So i-ring le, i-ring ehlala kuwe emnweni, kodwa ke izohlala kulo muno lo, i-middle finger. So but on this right hand ku-middle finger. So i-ring le i-ring yokuthi wena udonseke ube nenhlanhla kangangokuthi mangabe umuntu ozisebenzayo uba nenhlanhla, kusho ukuthi la ukhona u-attracta imali. Uma ukukhulunywa ngemali, uma umuntu osebenza ngemali kukhulunywa ngemali, wena i-ring le iyakwazi ukuthi ik-attractele imali. Khumbula futhi ukuthi imali isebantwini. Imali ayikho esihlahleni, imali nanoma ingaba sebank, kodwa leyo mali leyo uzoyithola ngokuthi uthintane nomuntu. So le ring le i-ring evulela wena, ekuvulela inhlanhla zakho. Si-connecta nale ring le, si-connecte i-ring nemali. So imithi yemali isetshenziswa phekwa le ring le ngendlela ethile. So sizo-connecta le ring le naleyo mithi leyo yemali yokudonsa imali. Wena uzozithola wena so ufake le ring le, and then bese ke imali iyakulandela. U-attracta imali ngendlela yokuthi uma uzisebenza wena uyathengisa, unetafula, unani, i-ring le ihlala isesandleni. Uma umuntu wena wama-insurance uyahamba uyohlangana nabantu, ubonane nabantu, le ring le i-ring yakho. Uma wena uyi-hustler, uwumuntu nje wahamba thengisa noma ngaba yini ayithengisayo, umashonisa uyini, le ring le eyakho. Ngithi mina uma wena uwumuntu oyi-waiter noma i-waitress, eyakho le ring. Une-business awuna business, i-ring le eyakho. Why? Because uma ufuna indaba zama-increase emsebenzini, le ring iyakwazi ukuthi ikulekelele ekuthenini wena uthole leyo increase leyo wena oyifunayo. Uma wena uwumuntu wokuthi uthengisa mhlambe izindlu, uyasebenza kodwa usebenzela umlungu, kodwa uthengisa izindlu uhola nge-commission, eyakho le ring le. So le i-lucky ring ikudonsela inhlanhla, ikudonsela imali, ikubizela abantu abanemali. Kusho ukuthi yonke la kunemali khona yona nawo, shuthi nawo uma uzithola lapho uyakwazi ukuthi nawo ukhulume ibusiness e-right. Kodwa ke into engivamise ngiyisho mina, kwamele ukuthi wena ube umuntu o-active. Angeke uthathe le ring bese uhlale phansi uthi i-ring izokulethela imali. Cha, i-ring angeke ikulethele imali. Kumele ube umuntu wabantu, ube umuntu ophumayo, ohlanganyela nabantu. Kumele ube umuntu othengisayo, kumele ube umuntu nje nawe o-ambitious, ube umuntu nawe oyaziyo imali, oyithandayo imali, oyifunayo imali. Because le ring le angeke isebenze uma wena uwuvukahlale, uma wena uwudlawulale. Angeke isebenze le ring le. Ayifuni umuntu ohleli, ifuna umuntu o-busy, ifuna umuntu ohlanganyela nabanye abantu ngendaba zemali. Uma uthengisa, obvious indaba esemalini.
nanoma ungaba mhlambe umthandazi noma inyanga noma umfundisi, le ring le iyakwazi ukuthi ikulekelele le ring le. Kodwa ke la asikhulumi ngezinto eziphezulu bogogo nomkhulu. Mangikhuluma ngezinto eziphezulu asikhulumi ngezinto ezinkulu lezi zesithwalo. Cha, asithwali, cha asithwalisi, akusona isithwalo lesi, futhi angeke nje ngichaze nesithwalo because lesi akusona isithwalo lesi. Le ring le nanoma ungayigqokanga, asithi sikuconnecte na le ring le the way sikuconnecta ngakhona, nanoma ungayigqokanga le ring le uyakwazi ukuthi u-attracte imali because lo muthi esiwusebenzisa phekwa le ring le sizophinde siwusebenzise phekwakho futhi. Uyakwazi ukuthi usithole le ring le. Akuna age limit, as long as nje mhlawumbe una 20 ukuya phezulu uwazi ukuthi wena ufuna ini elifeini, i-ring le ingeyakho. You don't have to own a business, you don't have to ukuthi ube umaqhuzu ube yimpunyela. Cha, le ring le uyakwazi ukuthi uyithole nje ngemali ephansi, ngamanani aphansi. Kodwa ke khathi ngisazobuya nenye ivideo ngisho ngithi mina le ring le siyiconnecta kanjani nawe uma uyifuna wena, then ke bese ke kodwa iprice yona iyo into engeke siyikhulume kule video le na kule video le elandelayo. Kama usase uyovusa uMabunda, umhlaba uMabunda umuhle akacala umuntu ubheka bonke abamcala. Igojana lamanzi uvusimuzi kangoma yeza uvusimuzi uvusa imizi yamanye amadoda, sivusa umuzi wakho ngale ring le, akuyona yomshado. So manje ke njoba ngibe ngisayichaza ke le ring le eyami, kodwa wena mele uze neyakho i-ring, wena uza neyakho i-ring not eyami. Le eyami kusebenza i-ring e-gold, sisebenzisa i-ring e-gold not le. I-ring e-gold of your choice, wena uza nayo la kimi, uze nayo la kimi i-ring le, then bese ke siyachubekela phambili, sichubeke ngempilo. Nami ngiyafuna ukuthi ngivuse wakho umuzi wakho uvuke ume. So ngitholakala eGymestin ku-0849729634, 0849729634. Gogo nomkhulu ngicela ungilandele laphayana ku-TikTok @Vusi_Mabunda, Vusi_Mabunda, underscore ilo keeper lo le minus sign engaphansi, so uthi Vusi bese uthi _Mabunda lapha ku TikTok. Nakhona senza izinto zenzeke. Thank you for subscribing, thank you for following me, thank you for your support. Ngiyanithanda kakhulu, nginithanda nonke emakhaya. Thokozani.